Sanibonani, igama lami uLungile Khambule. Ngiyajabula ukuba nani namhlanje. Namhlanje sosebenza ngama-significant figures. Yini i-significant figure? I-significant figure inamba eqonda khona ngqo. Ingakho-ke umbuzo masibuza ukuthi yini i-significant figure, sizosho inamba eqonda khona ngqo, eyikho ngqo. Uyabona-ke? Kuze sizoqonda ukuthi yini i-significant figure, sizoyenza izibonelo ezimbalwa ukuze sizobona ukuthi kahle kahle yini i-significant figure. Masithi significant figure sisho ukuthini? Kahle kahle basithi significant figure sifuna inamba ezosinikeza ulwazi yokuthi kahle kahle inamba yethu iyini. Yabona-ke? Kulesibonelo sethu sokuqala u700 yiyo ama-significant figures wethu. Ngiyacabanga ukuthi uyazibuza ukuthi yingani singafakanga labo 0 abaphambi kwa700, ngoba phela labo 0 abaphambi kwa700 bayingxenye yale namba. Uqinisile bokucabanga kanjalo, kodwa-ke u-0.00700 labo 0 abaphambi kwa700 awasinikezi inamba eyikho ngqo. Phela basikhuluma ngama-significant figures, sifuna inamba ezosipha ezoqonda khona ngqo. Uyabona-ke? Ingakho sithi u700 yiyo i-significant figure kule namba le. Enye indlela yokucacisa ungayibona kanjena le namba leyo. Phela ungathi lo muntu lo uyibhale ngama-kilometers. Yabona-ke? Kodwa-ke ngalesikhathi ayenza isilinganiso sakhe usebenzise amamitha. Ngakho-ke bakaphendulela ama-kilometer yasinikeza u-0.00700. Mase uphendule wayenza amamitha, kuyabonakala ukuthi u7.00 yiyo inamba esipha eqonda khona ngqo. Ingakho-ke sithi yini? Yiyo ama-significant figures kule namba le. Futhi lokhu kuyakhombisa ukuthi lo muntu bayenza isilinganiso sakhe, ukusho khona ukuthi uqonde khona ngqo, wafaka bo 0 laba ababili abalandela u700. Ngakho-ke nawe ufanele uba-ede-ke kuma-significant figures wakho. Asiqhubeke-ke u-0.052 u52 usinikeza ama-significant figures. Bengabe le namba beyingama-kilometer u-0.052 kilometers, moyiphendulela kuba amamitha iba 52 meters. Kuyabonisa phela ukuthi vele namanamba ayi-2 phela ama-significant figures. Kukhomba khona ukuthi mobhala bofuna ukubona ukuthi yini significant number yakho, uzobhala le namba le engasi u0. Yabona-ke? Ucala lapho kulamanamba lawa angasi u0, ubhala yonke into elandela lawo manamba lawo. Uyabona-ke? Futhi-ke uzoqhubeka ubhala labo 0 abalandela leyo namba leyo njengaku700. Yabona-ke? Ngoba kusho khona ukuthi kunesizathu sokuwafaka abo 0 ngakhona sobafaka kuma-significant numbers. Ku370 babeke i-decimal. Kusho khona ukuthi lo muntu lo bakayenza isilinganiso sakhe, ulinganise waqonda khona ku370. Azange kube no370.1 or 0.2, kuvele kwaphelela khona ku370. Le decimal isho khona ukuthi vele wonke lamanamba ayi-significant numbers ngoba aqonda khona kho. Nafuthi u10.0 siyabona ukuthi le decimal yasitshengisa ukuthi lo muntu wenza isilinganiso ulinganise waqonda khona ku10.0. Azange aye ku10.001, 10.002, uqonde khona ku10.0. Ngakho-ke sizothi wonke lamanamba angama-significant figures. Ku705.001 labo 0 abaphakathi bayasho ukuthi phela bayingxenye yale namba. Ngeke sikhona ukubahlukanisa. Yabona-ke? Ngakho-ke sizothi wonke lamanamba angama-significant figures. Kulesibonelo sethu sokugcina siyabona sino-37,000. Awucacile kahle lo mbuzo ngoba asiboni kahle ukuthi ugcine khona na kulabo 0 laba
noma uvese waphendulela isibalo sakhe to the nearest thousand. Ayicacile kahle ukuthi uyenze kanjani kule sibalo sakhe. Ingakho-ke bosothola inamba enjena engacacanga kahle, uzovele ucagele uthi hayi, kusho khona ukuthi lama namba lawa okucala yiwo-ke ama-significant numbers wethu. Kodwa-ke bengabe kune-decimal ekugcineni, kusho khona ukuthi u-37,000 labo 0 abalandelayo siyabafaka kuma-significant figures wethu. Uyabona-ke? Ngiyabonga-ke, kuze sibonane futhi. Sale kahle.